Yebo. All right. Hayi injalo. IG uma isinje. Yebo. Isibongo. Yeah, Isibongo. Yini ukubonga? Yini ukubonga? Ukubonga is to give thanks or to appreciate. To appreciate whatever it is. All right? Ukubonga ke lokho. Meaning, masibonga, whatever the case is. Ukubongela is to give thanks to a specific being. Okusho ukuthi isibongo is a name given to a being to give praise and thanks to them. Interesting. Isibongo ebese siyathakazelwa. Yini ukuthaka? Ukuthaka ukuhlanganisa. Ukuthaka ukuhlanganisa. Ukuthakela ukuhlanganisela. Ukuthakazela amabanga ezini amagama asetshenziswa ukubongela umuntu ngezenzo zakhe. Interesting, ne? Okusho ukuthi lo yamuntu owalesa sibongo owokuqala kuleso sibongo wayebongelwa ebese wathakazelwa ngezenzo ebese kwaba ilindlela yokubongela abantu abanaleso sibongo. Ngani? Ngezithakazelo. Buzana abantu bakini. Yonke into ofisa ukuyazi isekhaya kini. Niphile njalo niyezo.